Hello fellow trans lovies, I'm your girl Lady, bringing you your hottest news. So if you're new in this channel, don't forget to subscribe, hit the like button. To everyone, this video will be done in isiZulu. Ubapha Ukhozi FM futhi ngeyonyaka uOwen Ndlovu. Umphathi weMichael Owen Productions uOwen Ndlovu uthi luyinyathela emsileni Ukhozi FM ngokumemezela ingoma yokuhlukanisa unyaka okuhlabane kuyo uSenzo Ntencane Zondi ngolwesihlanu. Uthe ngesonto elizayo uzofaka amaphepha enkantolo njengoba efuna lo msakazo umhlakule ngo-10 million rands wokusebenzisa umqondo wakhe. Uthe okuphinde kungicasule kakhulu ukuthi badlale ngoNtencane ngalo 50,000 rands abamunise wona ongahambisani nemoto. Lo mculi wenza amavoti angaphezulu kuka-400,000 rands kodwa wanikezwa amakinati. Ngo-2016 uMroza wathatha lesi sicoco wenza amavoti angu-150,000 rands wathola isamba sika-150,000 rands kanye nemoto, kusho yena u-Owen. U-Owen uthi hhayi ke amavoti abe maningi kakhulu amavoti kaNtencane ukuthi angangatholi imoto and athole 50,000 rands. Usokungcono u-SABC ayihlukanise yonke imali yenziwe ngamavoti inikezwe yonke i-top 10 yoKhozi FM, bonke abaculi ama-artist akade khona ku-top 10. So umqondo ka-Owen uzohambisa amaphepha enkantolo futhi. So guys, we'll just wait and see what happens with that. Hopefully they finalize it this time. So guys, I'm out till next time. Love you.